Yebo ingane zakwethu impela sibona lapha nokuJumbo umfukanyangiwe njengoba ke eseveze izindaba ezinhle kubathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi ekanye ke nabo ke abe gospel bafuthi impela ke uJumbo ke ubese ke sibalala lona ke igama lika Khuzani kodwa pha Maskandi kuldaba wengane zakwethu impela ke ake siqale sinibingelele kuyona ke umbuso sithi MTV sithi nje uma siqala ingane ne channel yakwenza kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona sithola zonke izindaba eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sibona lapha nokuJumbo umfukanyangiwe njengoba ke eseveze izindaba ezinhle kubathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi ekanye ke nabo ke abe gospel bafuthi impela kuJumbo uveze ukuthi ke impela ke ingoma lapha ke efeature show uKhuzani ke impela ke qondile kuphela ke sebeyiphekile kodwa ke manje ke sebeyipolisha ke sebeyifaka zona ke izinongo ngaphambi ukuthi ke bayidedele yebo futhi impela abantu ke sebexana nokuba yona ke lengoma ke iyuzi ke iphumeni ngoba cha bathi impela ke abasakwazi nokulinda ukuthi kuya ngaba ngabe impela ke iyaphuma ngoku kanti abantu pha enkundleni zokuxhumana wengane zakuthi impela ke basola ke ingoma ke etrend kakhulu phana ke enkundleni zokuxhumana yadlala uyena ke uKhuzani ke umfuka Mpongozo phana ke emcimbini wempucuze koMaskandi Festival ke njengoba ke iyayizwakala ke insimbi kuphela bafuthi impela ke asazi futhi ke asazi lo kwangempela kodwa ke impela ke induku yona ke isasemqubeni. Hayi ke wengane zathi impela izinjalo ke izindaba ke ezinhle ke eziveze wena ke uJumbo umfukanyangiwe ke enaye uKhuzani njengoba ke impela ke lamaciko ke feature hayi ke wengane sithi impela thina isimbuzo sithi MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.